Asibabingelele futhi abalaleli emakhaya. Lena ngicela ke mntaka baba uyizwe kahle. Silimele, siyakhala. Kubuhlungu. Ungayiphili impilo yokuncikiselwa, ungayiphili impilo yokwenza kahle ukuze uphile. Ungayiphili impilo yokuthi wathi nje wenza iphutha elincane, uvulwe i-diary yakho kuthiwe engathi usukhohliwe wenzani la. Ungayiphili impilo yokuboshwa ngamaphutha owawenza ngoba uzobanjwa ngawo uze ungene emgodini. Ungcono ukuboshwa ngamaphoyisa ngoba liyathethwa waphuma enkantolo isikhohliwe nguwe. Ngeke uthi uma udlula ngakuyo ithi usangibona mina. Bambani. Uma uxolisa enkosini uhlambuluka uvuma izono zakho. Iyakuxolela kodwa umprofeti uthini manje? Kepha uma uvuma kumuntu uhamba nemigomo ethize ukuze ukhokhe ngephutha lakho. Bambani. Uma uxolisa kumuntu uyakukhumbuza amaphutha akho, kepha inkosi iyakwazi ukusekela ukuthi ikhohlwe amaphutha akho. Ifuna ukuthi kwena akuzubuyisela enkosini namhlanje. Bashiya abantu osuxolisile kubona. Xolisa kuJehova. I am Prophet Musa Mtolo, the moving navigator. Nginamandla okwenza konke ngayo onqinisayo.